Hayi kabi bafundi, ngiyazi ukuthi incede engcwele ithi singabajaji abanye abantu, mara uPopi nobafana shami ngiyabajaja ngokuthi bangabi khona empilweni zey'ngane zabo. Akusisona ngabantwana lokhu, asike singene kahle sizwe ukuthi kwenza. Hi guys, welcome back to Just Room and Lifestyle with uMacele. Ngibuyile nokufunqa kwesahluko se-6-Summary. Ngingamqala ngakuphi umama. Okay, sivula ngaye-ko uPopi lapha-ke besikhombisa ukuthi uPopi manje usesikhundleni esiphezulu as umethiloli la asebenza khona ngenxa yokuthi unkosikazi kabafana, ngoba nje igama lakhe it's associated ngokuthi ushade nobafana, yingakho eselapho. Bashilo vele basivezela ukuthi bakhona abantu akade bene-experience eningi kunaye, bakhona kade benza kangcono kakhulu kunaye, kodwa ngoba mhlambe abanalo igama elihlangane nobafana, yingakho-ke nje shem yena wagcina esitholile isikhundla. And leso sikhundla sakhe-ke simenze ukuthi uPopi-ke agcine engumuntu omatasa, akeva amatasa shem umama. Umthole ethunyelwe koGoli, ko-Cape Town, nje uhamba izindawo vele ezithe ukuba phambili, and lapho usuke abambe khona ama-meetings nabantu abamhlophe kakhulu. Usezizithola esekwazi nanokuthi edlale igalofu, useyisilomo impela ngoba phela le galofu lidlalwa kakhulu abantu abamhlophe. And ngoba lidlalwa abantu abamhlophe kangaka njena, yena uwumuntu omnyama, so selimlethele nje udumo nje nesasasa sokuthi nje mangabe kunoPopi vele hayi yonke into ihamba kahle. Ekubeni busy-ke kwakho kuPopi-ke lapho-ke wasekhohlwa ukuthi kahle kahle unomuzi and unabantwana. Abantwana uMelody no-Isethunjini basala njalo nogogo ekhaya uMaxakushe. Ngingasho nje ngithi nje uMaxakushe ufana nomama kulabantwana, uyena umzali ongathi ukhona empilweni zabo. Although-ke futhi uthola lapho ukuthi u-Isethunjini uMaxakushe akamazi nanokuthi uyini, uyamdelela athi uzibona ngathi useyiphoyisa libeke la ekhaya, akafili ngathi angamhlonipha, akabuthi ekamureni lakhe, ngisho eqeda ukudla umfana uvele nje abeke isitsha la kade edlela khona. uMaxakushe njengosisebenzi fanele and uyamenza ukuthi azizwe ukuthi uyisebenzi, ngoba uyasho ukuthi if mina ngithatha isitsha sami ngihamba ngiyosifaka ezenkeni, then uMaxakushe yena usezokwenza njengesisebenzi sala ekhaya. uMelody kanti-ke yena-ke kwelinye icala shem uyazama ukuhlonipha yena, and nenhlonipho yakhe ngiyakholwa ukuthi ifinyelela la ekutheni abazali bakhe bayibike kuphi, ngoba cishe futhi nje it's-0. Abazali babe nje azange baze babafundise nayincane inhlonipho. Kodwa-ke njengoba bese ngishilo ukuthi subtopic of this chapter ukuthi ngingamqala ngakuphi umama. Ithathelwe lapha kuMelody. uMelody mangabe ethola ucingo-ke, athola ucingo uMelody. Kahle kahle futhi ucingo nje into yala ekhaya, ngoba noPopi uhlala ucingweni makakhona, ubafana mayekhona naye uhlala ucingweni. So ney'ngane mabangekho abazali yaringa nje ifoni, yibo bagijimisana baya laphaya bayayibanga le foni. Kanti-ke le abayibangayo-ke namhlanje ucingo luze kuMelody. Hhayi uMelody ahlale-ke efonini exoxa. uMaxakushe-ke kanti akazwani-ke futhi naney'ngane ehlala ecingweni ezazokhuza. Hayi bo Melody wasuhlala ngayo ecingweni, athi hayi gogo sengizovalelisa, ahamba uMaxakushe ayochubeka nezinto azenzayo. Hawu aphinde abuya sona uMelody usahlela ocingweni. Hayi bo athi hayi no ngicela ungephi isikhathi sokugcina, sengiyavalelisa. Agcina avalelisile kuMelody after 7 minutes yonke. Makabuza ukuthi kanti yini le ngako, ubani lo ngako ohlele naye ocingweni weMelody. Hayi-ke bese yaguluka-ke uMelody avulela uMaxakushe isifuba ukuthi hayi ngathi kunomfana thizeni-ke osesenhlizweni yakhe othe uyamthanda. Makazi lo mfana, igama lalo mfana ngoba libalulekile nalo ngalithola mhlawumbe nasephepheni. Igama lomfana uPrince indini lo uthi uthanda uMelody. So uMaxakushe makabona ukuthi sekunento efana nale, useyabonisa-ke uMelody ukuthi Melody kanjani le ndaba yakho uxoxe nomama wakho, umtshele ukuthi wena sekunomfana okuthandayo. Melody athi hawu ngingamqala ngaphi nje umama ngoba ehlala ematasa, and nje angangidla nje ngihlaza umama mangathi ngixoxa into efana nale. uMaxakushe useyambonisa ukuthi iy'ndaba zothando azifihlwa, abantu abadala bayazi ukuthi sifike endaweni ethize seyabantwana sigcina vele sithandana.
kodwa mangabe izofihlwa ilapho vele izogcina iyinkinga yakhona-ke. Kodwa-ke uMelody-ke angakubona kuyiphuze elihle, agcineni azacela ukuthi gogo ngiyacela ukuthi ungamtsheli umama, ngcono ngizokutshela mina mase ngi-ready ukuthi ngimtshele umama ngokuthi kwenzakalani empilweni yami njengamanje. uMaxakusha yena bekafuna ukuphokophela achubeke amtshele uPopi ngendaba yabo. Wazomenzela umzekelo ngokuthi kusidala thina sasithi mangabe sewuqalile like sewubonwa sewushelwa, abantu abadala babehlala bekhona noma kuyokhiwa amanzi or abasethe badalanyana kunakubo, okuyibona babebikelwa betshelwa ukuthi okay manje ngathi singiyathanda kabani, and masuthanda kabani-ke bayakwazi ukuthi bayotshela abazali, and leyo relationship leyo yayigadwa. Ngalesikhathi igadiwe kwenziwa sure ukuthi kungenzeki amaphutha amabi kakhulu. So enye into-ke uBafana-ke yena-ke makabhizi kanjalo noPopi, uBafana yena naye uhlala nabangani bakhe isikhathi esincane asitholayo, usebanganini bakhe or uyachila nabangani bakhe, naye uhlala ecingweni yamaphephandaba. Guys, labazali laba ngoba ngithi ngiyabajaja vele abanaso isikhathi. uPopi-ke lona-ke ithuba elincane alitholayo nabantwana bakhe makuthiwa bayadrive emotweni, whether baye esontweni or baye esikoleni, yazi ukhuluma ngani kunokuthi abhonde nabantwana babo. Ukhetha ukuthetha noma avela akhulume ngabantu abasestradini abadlula endleleni, ukuthi kodwa nje lo msangane mona ugqokile. Kube nje mina bengumongameli ngabe ngenza sure ukuthi umuntu makagqoke kanje esitaladini ngimnikeza ithikithi. Uzothi kanti waye abantu bese banezinja, izinja ezihambe zidle emgqonyeni. Ayikho into enomqondo eyakhayo ayikhuluma nabantwana bakho uPopi, ngenxa yokuthi they are so absent ezimpilweni zabantwana babo. Abantwana babo abasazi isiZulu guys, abasazi isiZulu, kunalokho baze bazi isiXhosa okudlula isiZulu. IsiXhosa naso leso basithatha phi lesi esincane, basidobha lapha phela kuMaxakusha. uMaxakusha wafika la ekhaya uMelody ena 2 years, uIthunjini ena 3 years. Wafika ingasazi kwaleso singisi, mara ugcina useyasazi manje, useyadobha lapha nalapha. Ungakuthi uIthunjini akasakwazi nokumhleba uMaxakusha ngoba useyabezwa phela mabakhuluma, ngoba phela la ekhaya kuyavitizwa nje, kuyavitizwa. Oh, lastly but not least, guys, please do remember to subscribe, like and share these videos, and also share with your fellow learners. Guys, we need to grow. As I said on my previous videos, that the more we grow, that's where I get encouragement and I'm to continue with those bugs. Because okay, for now it's a bug, but it's gonna be bugs. Okay, fine. Enjoy.